Njengamanje ngiyakhulekela, ngiyakhulekela nina beSilo, ngiyakhulekela kuso sonke isizwe sase-South Africa. Uyakhulekela umaphanda phansi obuye ngithi umaqede xhopheka babhemi nabafokazana. Ibhubesi ebhodla phansi kweziziba abanye bebhodla ngomkhonto bencinda bekhafula. Ukhozi olubaphikophiko olundizile entabeni ayikude ezemfihlakalo. Hangibela siyakhulekela. Ngikhulekela wena osekhaya ukuthi akuphakame zonke into zakho. Wena abakusongelayo ngoba kuyophela unyaka bethi namhlanje sizongcwaba ngithi namhlanje ngoNkulunkulu ngeke kuze kwenzeke. Ngikhulekela umuntu okhalayo manje ososizini. Ngikhulekela abahanjelwe imindeni. Ngikhulekela abahlukunyezwe ilo nyaka ka-2025. Ngithi ngonyaka ozayo lima igeja phezu komkhono zonke izinto zakho azivuleke. Ngicela njengamanje ukhulekela umuntu ohleli othi ngi-aplayile ngisebenzi. Ngicela ukuyothinta isibusiso sakhe azalwa naso. Ngicela ukuyothinta namhlanje inzalo yokhokho bakhe nomkhulu bakhe. Ngicela kudede bonke ubumnyama obusempilweni yakhe. Okade efungeliwe ethi ngeke kusenzeke empilweni yami ngithi namhlanje ngiyoyibiza leyo ngelosi enamandla ngithi ayiphakame kuwena. Ngithi zonke izinto ozenzayo namhlanje ngithi ayiphakame. La uzobeka khona unyawo lakho ngithi vikeleka khoseleka. Ngithi la uzobamba khona ngesandla sakho ungabamba ameva. Cha ngithi bamba isibusiso sikaNkulunkulu. Ngithi namhlanje abazothatha imihlabathi la unyathela khona ngithi akuphenduke kube umlilo. Ingasebenzi lento abafuna ukuyenza kuwena. Ngithi uNkulunkulu makakubusise. Ngithi uNkulunkulu makanawe ngiyakuthanda mina nyanga yeshumi. Ngikhulekisa bonke abantu abantu banothando abakholelwayo ngelesini ephande embethe umaphanda phansi. Ngikhulekela bonke abantu ukuthi uNkulunkulu lokungithemba kwabo nanokungibeka enhliziyweni zabo bengithembe hamba uyosebenzisa konke akuthathile la ekhaya makufezeke. uNkulunkulu ekubusisa. Ngithi ngalo mthandazo ngibusisa uhambo lwasempumalanga ngoba ngishilo ngathi ngizoba lapha empumalanga kunenkonzo enginayo empumalanga abantu beze bengaphuthelwa abantu abaphume ngomningi ngomgqibelo ngiyalimemeza ngithi ngimemeza ingelosi yasempumalanga ngimemeza amakhosi akhelene nempumalanga ngithi akuvuma iy'ngelosi zakhona ngiyeza ngizobhubhisa ngiyeza ngizolima ngiyeza ngizotshala empilweni zabantu ngiyeza ngizoguqukisa osebumnyameni akube sezizophelelwa ithemba wonke umuntu akanyakaze uNkulunkulu ekubusise.